ake ngikwenze lesibonelo. So njengamanje ngichaza ini? Ngichaza i-organic molecule. Ngizodweba ke la ngobuka manje nje ngisayichazela. Angithi ngithe organic molecule ukuze ibe i-organic molecule kudinga ukuthi ibe nobani? U-carbon no-hydrogen. Isingaba khona enye i-atom. Ake sibuke nje la. Siphinde sibuka lo. Bese soba omunye uCO, HCl, H2O. Into engifuna siyenzeke njengamanje le. Lana sino CH4. CH4 ngidwebe lesi structure esiveza ama bonds. Kanti lana ngivele ngadweba nje i-molecular formula. Angisitshengisanga angatshengisanga ama bonds akhona ku CO2 ku CO ku HCl ku H2O cha ngikwenzanga lokho. Lana ke ngikwenzile. Buka. Angithi ukuze into sithi njani? Sithi i-organic kufanele ibe nobani? Kufanele ibe no carbon phakathi, no hydrogen kanye nenye atom. Ngisho ukuthi ayikho enye atom as long as kukhona u-carbon no hydrogen leyo nto i-organic. Mayingekho u-carbon ayikho organic leyo nto leyo. Buka.